goodness that flows from us as the believers in the name of the Lord Jesus. We stand righteous because of Jesus Christ. We give you honor, we thank you, we worship you, we honor you, we glorify you. There's no one that is good but you. You are the only one who is good. You are the only one who is wonderful. You are only one that is holy. You are only one that is just and true. We worship you, Majesty. You are glorious in splendor, glorious in power. We worship you. You are a holy God, a mighty God you are. Who is your equal? Who is like you? You are worthy to receive honor. You are worthy to receive the praise. You are worthy to receive the glory. Masa prepelede de brekedesco peledi kabaya. Le sombre pelekato sombre pelebrakato. Sadadeya toto sobre katuske. Sandamita brakato sobraita. Thank you for meeting us at the point of our need. In the name of Jesus Christ. Sithi bayethe kuwe nzulu yemfihlakalo, bayethe nzulu yesimanga, bayethe Nkulunkulu kaIsrayeli, bayethe Nkulunkulu omlomo wakho ongathethi manga, Nkulunkulu ongenasici, bayethe Nkulunkulu omile ingunaphakade. Thando lwakho liyamangalisa, umusa wakho usanele, Baba onamandla onke, ungcwele, akekho njengawe, akekho ofana nawe, akekho phakeme njengawe, akekho muhle njengawe, akekho ongalinganiswa nawe. Ufanelwe ibongo, ufanelwe udumo. We worship and we adore you, we glorify your holy name. Oh, we worship him, we give him praise. Honor you, we honor you, we honor you. Thank you. You are Alpha and Omega. We worship you, our King. You are worthy to be praised. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You Njengebandla siyaleziwe uNkulunkulu ngezwi lakhe ukuthi kuqala kukho konke ngiyala ukuba kukhuleke nokunxusa nokubonga kwenzelwe abantu bonke, amakhosi nabo bonke abasezikhundleni, ukuze sihlale kahle emhlabeni, sihlale ngokuthula, ngesizotha nokumesaba uNkulunkulu. Uma sikwenza lokuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu, othanda ukuba abantu bonke abantu basindiswe, bafinyelele kulazini iqiniso. Uma abantu bami ababizwa ngegama lami bezithoba, bafuna ubuso bami, bavuma izono zabo, ngiyozwa mina ngisezulwini, ngithethelele isono sabo, bese ngiphilisa izwe labo. Ngalo myalezo socela umama wethu ngokuthobeka se eze phambili azosihola kule nkonzo yokukhulekela izwe lakithi, liyawudinga umkhuleko kakhulu. Over to you, Mama Hle, egameni kaJesu. Ngicela sikhuleke sonke. Siyabonga, Heavenly Father, egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele, sisasondela ebukhoneni bakho, sizwa nezwe lakithi iSouth Africa, siza nalo kuwe gxalabe libanzi. Baba wethu ongcwele, usandla sakho, Baba wethu ongcwele, sifinyelela ezindaweni zonke. Siyathandaza egameni lika Jesu ngenxa yomyalezo wakho othe, Baba wethu ongcwele, sikhulekele izwe nabaphathi bezwe. Baba wethu ongcwele, egameni lika Jesu Kristu, wathi kuhle kuyabongeka emehlweni enkosi. Baba wethu othandekayo, nansi South Africa, Baba wethu ongcwele, noma usathana ngathini, South Africa ingeyakho, Baba wethu ongcwele, nawe ungowe South Africa. Sibonga, Baba wethu namandla wonke, ukuthi kuzogcina icebo lakhe South Africa, ingakho sihlwitha esandleni somubi, siyibeke esandleni sakhe sethembekile, isandla esilawula umhlaba wonke. Baba wethu ongcwele, izwe lakho, iso lakho liyabona, akukho okufihlekile phambi kobuso bakho. Baba wethu ongcwele, sisho njalo, vuso wakho umsebenzi, libatshazwe igama lakho. Baba wethu ongcwele, bona izwe lakowethu, Baba wethu ongcwele, uxolele isono salo. Siyaza senzanga kahle, ziningi izinto esivumile South Africa eziphambene nezwi lakho, Baba wethu ongcwele, kodwa ngenxa yalaba abakhulekayo ubusuku nemini, abangababakhumbuzi bakaJehova, Baba wethu namandla wonke, awu Nkosi yami, iso lakho lomusa alibheke South Africa. Ngegama lika Jesu Kristu, isihlalo sika Sathane siyasiketula eSouth Africa, simise isihlalo sakho, Baba wethu namandla. Awu Nkosi yami, likhona igazi elachitheke entabeni yaseGolgotha, Baba wethu namandla wonke, elinyenyeza ukuthula, elikhuluma okungcono kunegazi lika-Abele lalimangalela umfowabo, kodwa elikaJesu, Baba wethu oyingcwele, likhuluma izinto ezinhle. Baba wethu othandekayo, siyathandaza ngegama likaJesu Kristu, awu Nkosi yami, ukuthi igazi likaJesu maligeleze iSouth Africa yonke, linyenyeza ukuthula. Baba wethu namandla wonke, siyasimisa isihlalo sakho, Baba wethu ongcwele, sokubusa eSouth Africa ngegama lika Jesu Kristu. Awu Nkosi yami, sivusa ialtar, Baba wethu namandla, elihlulekisa wonke ama-altars obumnyama amisiwe, amiselwe izwe lakithi. Siyabonga, iyasindiswa iSouth Africa, bayaphila. Abantu base South Africa, ushintsha isiqalekiso sibe isibusiso, ukugobhoza kwegazi kuyanqamuka. Baba wethu oyingcwele, idakamizwa ziyanqamuka, ziyaphela egameni likaJesu Kristu. Sibonga imvuselele namandla, sibonga izigi zokunyathela kwakho. ISouth Africa izoba indumiso kaJehova ngegama likaJesu Kristu. Moya oyingcwele, siyabonga, sikwethembile egameni likaJesu. Do it, Father, for your glory. Ngegama likaJesu sithandazela iAfrika yonke, siyayibona uyayihambela. Ah, Nkosi yami, isandla somkhushe selulekela kuwe. Baba wethu namandla wonke, iAfrika uyayibuyisela endaweni yalo. Sibuyisa, Baba wethu ongcwele, umhlaba wonke siwubuyisela kuwe egameni likaJesu kuzogcina wena. Siyabona inkoloze, Baba wethu namandla wonke. Ah, Nkosi yami, ngisho abantu bazo uyabahambela ngemibono nangamaphupho, bayasindiswa in thousands, in millions, ngoba izwi lakho lingephuthe. Siyabonga, Heavenly Father. Sikhumbula neMiddle East. Baba wethu ongcwele, uthe babusisiwe abakhulekela ukuthula kweJerusalema. Siyathandaza ukuthi kube nokubuyisana phakathi kwabantwana baka-Abrahama ngegama likaJesu Kristu umNazaretha ongcwele. Hambela, Baba wethu ongcwele, abafowethu Israel, amehlo bawabuyisele kuwe, basindiswe ngegama likaJesu Kristu. Siyabonga ukuthi kuwa kukho kungenzeke. Iminyaka eyinkulungwane ilingana nosuku olodwa, usuku olodwa lilingana neminyaka eyinkulungwane. Siyabonga, Heavenly Father, siyakholwa kwenzekile egameni elinamandla, igama lenkosi yethu uJesu Kristu ovukile kwabafileyo, ophila kuze kube phakade, in Jesus' name. Sisemi kanjalo, bazalwane, sibingelela mphathohlelo, our daughter, abasihola ngendumiso, leadership, abasihambele ibandla lonke likaKristu, sithandwa sami Mamahlaba, sinomfowethu uSipho, who is the fourth my siblings, as I'm the firstborn, yena ungoku wesine. Ukhona ke phakathi kwethu. Sinondodakazi uSinqobile, naye ukhona phakathi kwethu, bazalwane. Amazwi okubonga sodlulisa emva kwezwi ngendlela enisenze ngayo, bazalwane, emveni kumsebenzi omkhulu wokuphelezela umzimba wamfowethu ongilamayo. Amazwi okubonga azodluliseka emva kwezwi.